Siyakhuleka nina besilo, siyakhuleka nina bandlula amathamakhosi, igama lami uSabelo Mnikati TV channel eMgedeni podcast. Kubatshazwa ishobolo nebhadi ungizwe abhekene nalo lokuxoshwa endaweni eningi asuke ingxenye kuzona. Zokhumbula ukuthi kungizwe waduma kakhulu ngokuxoshwa umsakazo omkhulu wesiZulu Ukhozi FM. Waphinda uduma kakhulu ngokuxoshwa inkampani enkulu yamabhanoyi ezimele iFly Safair. Waphinda ke manje wabhekana nesimo sokuxoshwa iMarsh and Marsh okuyi-organization elwela amalungelo abantu base South Africa. Ibhekane kakhulukazi ke nalaba ababizwa ngokuthi illegal foreigners. Kuthiwa lokho kwenziwe ngenxa yokuthi uyasolakala ukusebenzisana nosopolitiki, asebenzisane nabantu abathiza abazimele abahlose ukuqumba phansi iMarsh and Marsh. Ubhodla umlilo ngizwe umchunu ngesenzo seMarsh and Marsh sokumxosha njengoba ethu ukubambisana kwabo bekukuhle kakhulu, kodwa isenzo sokumxosha kwakhe sikhomba ukuthi kukhona ukuthize okufihlayo, kodwa udaba oluphelele yalandela. Ordinary member of the society is an ordinary member of the society. How do you fire an ordinary member of the society? What are you fearing? That's a way to it's a creed. Umsomlo esiphuma lapha eRichards Bay ukuthi ke lapha siyolwa nesimo sabasebenzi umhlumezeka kwabo enkampanini abayisebenzelayo engaphansi kwa Transnet. And I want to appeal to whoever believe to the nonsense ukuthi mina I'm involved in corruption, I'm a sellout. Icela khomba intaba ingakhonjwa yimina. Sinyukela kuyona intaba bese sibona ukuthi uneqiniso phakathi kwami naye. Ubani yokwehla entabeni ongenalo iqiniso osala khona. Nginamanga nima ngithi mina we can march forever. Phela uxoshiwe kahle kahle. Nganqoshwa phi? Wahla qala ukhozini. Daki yona kumanje noma bakayigibeli ngisho ibhanoyi iFly SA, iFly Safair akayigibeli waxoshwa nakhona. Hayi lo muntu kade ayisexoxa afethu. Yo. Hayi uxoshiwe khona. Siyabayixoshwe kwiMarsh and Marsh manje. Ayabani ayicomfowethu ayicomfowethu. Ngeke uvumele ungaqedile inkulumo okade Yini kaloko abaveli bathi kwami. Na ke if yes but enough you should continue. Into edibene nento zezipaza shop abantu abaninzi bayibona into pha ekude, but it's not. It has to deal with the logistics, it has to deal with the produce, it has to deal with abantu abafamayo. So when you have the means to sell izinto to abantu through izipaza shops, you get to create a supply chain ne-economy. I think South Africa sinengxaki, and ingxaki yethu is that singabantu sahlukene apha kuthi, hayi ngenhlanga kodwa ngokufumana imali. Je suis de l'Afrique du Sud. Oh, Afrique du Sud. L'Afrique du Sud. Ayiphethe dictionary kumanje namakosi. Comment ça va Tommy? Comment ça va Tommy? Comment ça va? Comment ça va Tommy? Ça va bien. Yeah.